Welcome mfethu Thandibongela. Umini Siphokoze TV mhla wangibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina ngiyabheja. Bafethu namhlanje ngisesigodlweni nginihambelile nganihambela ngaze ngafika lapha ekumele ngifike khona. Namhlanje mina mkhulu ngisacela ubengelela abalandeli bakho abakwaziyo nabalandeli abangakwazi abaqalayo ukubona kuleli page labazekeli Nkosi yami. Siyabonga mntanami. Sanibonani balandeli bami kanye nababukeli bami. Umkhulu Mathuna lo ukhuluma njengamanje. Amen mntanami. Ngabe ninjani mkhulu Mathuna? Siyaphila mntanami. Wena unjani mntanami? Siyaphila Nkosi yami, even though umuntu ekhathele mkhulu kodwa sigcine sesifikile. Mkhulu singakayi nje kude ngisacela ukuchazele umlaleli noma umuntu oqalayo ukubona ukuthi lo msebenzi wawuqala nini? Negama elithi Mkhulu Mathuna lisukaphi? Lo msebenzi lo mntanami ngawuqala kudala kakhulu. Yes. Uyangezwa. Bengisolwendelene kakhulu nomkhulu wami. Uyangezwa mntanami. Manje umkhulu wami vele lokho ngisemncane ungifundisa kancane mntanami lokho kuba kanje. Lokho konke ukubonayo kanjena nje. Hayi ukuthi ngikuqala manje. Ngaqala kudala vele ngisemncane ngifundiswa kancane. Yonke into ilana ngiyayazi ukuthi yini leyo usizani leyo kwezani. Igama loMthuna ngalithola ukuthi mina ngisebenza kakhulu namathuna. Uyangizwa mntanami? Yebo kunjalo impela. Mengisebenza kakhulu uMthuna noma yipi inkinga ngibhekene nayo. Ngihamba vele emathuneni ngqo. Ngiyomvusa umkhulu wami ukuze vele ngikhulume naye, ngimvuse ngikhulume naye ukuze inkinga engibhekene nayo ngiyiqede sometime. So uthi thina mkhulu noma yipi inkinga obhekane nayo wena uya straight emathuneni. Yebo kunjalo impela. Ngabe mkhulu mhlawumbe unento yini ekhona lapha emathuneni omkhulu akushiyela yona owathi ubosiza ngaye abantu mntanami mase sizikunetha sizihlulile? Ikona impela. Umkhulu wami impela angakashona. Wangicazela impela mntanami manje sengigugile. Lo msebenzi ngushiyela wena mntanami. Yes mkhulu. Ngimengike ngashona mntanami. Noma ipi inkinga noma kuphi ukufuna ukukwenza mengishonile uze straight ethuna lami uzokhuluma nami zikhona izinto zisakhona laphana esazonvelana nami kumela na vele umsebenzi wami ebengikwenza ngisaphila. Yes vele mekuna inkinga engibhekene nayo ngihamba kulo amathunana straight ngiyokhuluma naye nomkhulu uze vele inkinga yami yonke iyaphela futhi mengiye khona. Mkhulu ake ngibuze mshuthi kunabantu ke mkhulu abafuna izinto zengcele. Ngabe umuntu emefuna into yokuphakama noma into yokushintsha isimo sasendlini kuphume ikati eziko, ngabe siya ethuneni na? Ngabe siyethuneni yini futhi masiyothola into yamandla yokuphila? Hayi mntanami lokho usizwa mina ethuneni ngihamba mina kuphela. Yes. Uyangizwa mntanami. Ukusiza komuntu impela uzofika kumina. Mina ngizomlungisa lokho ubona zonke izinto zelana. Afike khona lana ngikwazi ngimsize nenkinga ebhekene nayo. Mkhulu. Abantu baneyinkinga ezahlukahlukene. Abantu banezilwane emakhaya. Ukugijima imfene emagcekeni. Mkhulu ngisacela uke ungichazele ukuthi abantu ngabasiza ngani, uluphi uhlobo losizo umkhulu Mathuna angabasiza ngalo abantu base South Africa? Batana bami ababukele bami kanye bonke abantu basazobabaza kumina. Baneyinkinga zabo. Mina ukusiza kwami nginendlela eziningi engisiza ngazo. Letho yokuqala ngisiza umuntu misho mase alahlekile angatholakala. Ngiyakwazi impela ukuthi umuntu ngikwazi ukuthi vele yini yambulala lo muntu vele kuzabulale and wena ungazi vele ukuthi lo muntu washoniswa yini noma walahleka uphi nendawo. Ngiyakwazi futhi ukwenzela khona lokho ukuze impela ukuthi ukwazi ukuthi lo muntu yini yamwenza vele ukuthi imkhiphe egcekeni lakini noma lapho ekhaya noma yini yambulala lo muntu. Lento yesibili ngiyakwazi impela ukuthi ngikwenzele ngisho imali. Ngikuzwileke lokho mkhulu ngakho sila mkhulu ukuthi
kunento mkhulu wena okwazi ukuyenza angazi ibhakede linebhakede phakathi ngase ngithi cha akike ngisondele sizozibonela ukuthi iliphi lelibhakede ukuthi singakafiki lapho umkhulu usuka kuliphi lizwe. Mina mntanami ngisuka eDar es Salaam ilapho ngisuka khona. Okay, even though mkhulu siqala ukulizwa lelo gama akuse nani mkhulu ngoba namhlanje sifike sekuzohwalala. Ngisacela mkhulu ukusikhombise lemfihlo yebhakede ingazi abantu abaningi bazofuna ukuthola umkhulu sazobuya futhi kobazingile kodwa njengamanje mkhulu ngisacela usikhombise imfihlo yebhakede ukuze abantu babone nami ngibone ngizikholelwe umsalofu. Alright mntanami ngizokwenza khona lokho ndizoqala manje kuleli bhakede enelibonayo njengamanje linani mkhulu lelibhakede alinalutho mntanami lokho ubona nje mntanami alinalutho. Okay nani ezokumanisha namanzi nomuthi lo bekunomuthi khona lana ebengiwezela umunye umsebenzi kwabanye abantu. Alright kunjalo impela njengamanje leli bhakede lonibona nje akunalutho lapha. Okay ngizokwenza khona lokho umsebenzi kuze vele lona lana livele imali khona la ngaphakathi isifuthi lizogcwala leli bhakede uyangizwa indaba sobe sesiphuma ebank yini hayi ngeke uphume ebank ngizokwenza khona la msebenzi wona ngoba okay no awenze mkhulu. Alright mntanami awenze alright mntanami no baze ngilehlezi ngiyenze lento ngiyenzela mina manje. Please do like and subscribe njalo. Please do like and subscribe for new content bafethu. Mina ngisibothi sikhutha ukubona ngamehlo ngosuku lakho lokugcina. Ntokoza kunina abantu badala. Ngishaya manje kwenza kanjani? Uthi lento mkhulu ayinabungozi. Ayinabungozi mntanami. Okay. Ayibulale umuntu. Igazi lomuntu asisebenzisa mntanami. Wena usefu nomndeni wakho usefu ayikho lento yegazi lapha phakathi. Okay. Izinto engisebenzisa khona la ekhaya ngisebenzisana namakhambi kanye nabantu badala. Okay. Kunjalo impela mntanami. Sengalivala ke manje. Okay. Ngiyalivala njengamanje. Yes. Hayi mina ngizoke ngibone mina. Bafethu leli bhakede alinamali, belingenamali. Kodwa uthi umkhulu Mathuna unendlela yokuthi uthi kunendlela ukuthi kube nemali la. Amen batana bami amen. Ngicela ungangiphohle mntanami. Ngicela ungangiphohle batana bami. Ungangiphohle. Bantu badala ungangiphohle impela. Ngicela ubavezela abantu ngomsebenzi lona ukuthi la umsebenzi la ekhaya uwenza kangempela yini. Ngicela nje ukungivezela. Ngicela nje mntanami. Ngicela nje mkhulu wami ngicela nje kuveze konke khona lana. Ngicela uwabonisa abantu amandla akho wonke. Ngicela ubonisa abantu. Ngiyacela nje mntana. Ngiyacela nje mkhulu. Abantu badala. Ngicela nje niveze amandla enu khona la ekhaya. Ngicela niveze ukuze babone abantu ukuthi ngempela lo msebenzi uwenza ngempela. Mntanami. Sengiqedile ke manje mntanami. Uqedile mkhulu ngoba besingakaye ebank yakho umuntu ufike waletha imali yini lesiqedile. Umsebenzi wona mntanami lento iyezeka la ekhaya na kanjani uyangizwa lokho ngicabanga ukuthi leli bhakede ngizokwenza umsebenzi izogcwala imali uyangizwa mntanami lana vele la ekhaya yonke into iyezeka lokho ngikuchazele ukuthi leli bhakede lizogcwala imali kanjani mkhulu ngoba leli bhakede belingenamali. Leli bhakede belinganamali ngomsebenzi lo engiwenza khona la ekhaya uyangizwa mntanami ngiyenza konke ngisho ku-empty khona lana nendlela ngikwazi ngayo vele ukusebenza libuye ligcwale yona imali leli bhakede uyangizwa mkhulu awusikhombisa mkhulu ukuthi abalandeli babone. Alright manje sengiyalivula ke baba. Yes mkhulu sengiyalivula mntanami ngalivula leli bhakede. Yes mkhulu
sizeni ukuvula abantu bami sizeni ukuvula Elivalile lento. mntanami Hayi mkhulu ngeke mkhulu. Ngeke mkhulu ngekwazi mkhulu. naye manje Ngekwazi mkhulu uthi mkhulu le mali le ngingakwazi mkhulu hamba ngisho esitolo ukuthi ngiyothenga ngayo ayizophenduka amaphepha mkhulu le mali. Sonke yaphenduka umntanami ngeke iphenduke le mali imali angempela le ungakwazi noma wenze ufake ebank uthenga umuzi uyenze yonke into oyifunayo uyangizwa mntanami yonke into yenzeka khona la ekhaya Manje mkhulu lento ayinabo ubungozi ekhaya mayizofika igcwalise ibhakede ngemali engaka. Mntanami umsebenzi engiwenza khona lana angisebenzi igazi lomuntu Yes, uyangizwa into engiyisebenzisa khona la ekhaya esikondleni sebenzisana abantu abadala kanye namakhambi kuphela igazi lomuntu aliyezeke khona la ekhaya yona imali mawuyithathe uyakwazi nje ukuphila ngayo nempilo yakho yona abezukulu kanye nabazukulwane bakwazi vele ukuyisebenzisa yona imali Mkhulu isigubhu sala usasikhipha namanje noma ikhehlela kusiza mhlambe akunika ngayo yonke into lokuthi mhlambe livuso kanjena awungichazele mkhulu usakwazi ukusenza lesigubhu. Yebo mpela kona la ekhaya isigubhu ngiyakwazi ukusikhipha. Yes. Igubhu mpela lokho ubona kanje igubhu zihlukene. Mkhulu ngabe umuntu ngenamsebenzi uyakwazi ukumsiza? Yebo mpela kunjalo mpela. Uyakwazi ukubesho ukuthi vele ehlele iminyaka neminyaka angasebenzi. Befike khona lana ngiyakwazi impela ukuthi ngimwenzele umsebenzi akwazi umsebenzi futhi athole umsebenzi ongcono kakhulu. Umuntu nakho mkhulu kuthiwa ugwetshiwe akasakwazi ukuphuma ejele. Ngengezwe ukuthi leyo nto uyakwazi ukuyenza ukhipha umuntu osegwetshiwe. Namanje mkhulu usenazo lezi zilwane noma leyo mithi leyo. Yebo mntanami isakhona njengamanje. Yes mkhulu. Khona konke. Ngisho umuntu ngabe icala lakhe lingakanani. Yes ngisho ukuthi vele wajajwa ukuthi uzohlala iminyaka ingakanani khona lapha ejele. Uyakwazi vele muze kumina ngikunika izinto uzozenza khona lapha ekhaya lo muntu impela ngisho mawufuna ukuthi aphume khona namhlanje uzophuma. Ibhodlela lokugembula mkhulu senalo. Yebo khona lokho ngakwenza. Yes mkhulu. Yebo uzwa vele kuba kuwena ukuthi vele udinga malini. Sikwazi ukukwenza khona lokho. Hey mkhulu uyazi kunabantu mkhulu abafuna ukwazi. Ngisacela mkhulu ungitshele uyakwazi ukuba nento ukuthi abantu bagembule efonini. Yebo kunjalo mpela. Lokho kubizwa njengamanje ukuthi amanamba elotho. Kona lokho ngakwenza futhi la ekhaya. Lokho ko Betway lokho kwebhola uyakwazi ukuthi umuntu ngakwenza khona lokho. Lokho ngikwenza impela ukuthi ubuye nenamba lozo ufuna vele ukuthi ubheje ngazo. Yes. Uze ngazo khona la ekhaya ungicazela ukuthi mkhulu ngifuna ukufaka lezi namba kanye ngifuna ukufaka imali engakanani noma ufuna ukufaka le team. Yebo noma ama team angakanani noma ufuna imali yakwenzeka nakhona. Leli bhodlela mkhulu saliposa noma kumele umuntu afike kuwena esibhodlweni eqobolwa. Lelo ibhodlela kuyenzeka ngisho ungafikanga khona lana ngisho mawufikile. Yes. Yakwenzeka nakhona. Yes. Kunjalo mpela. Mkhulu kunabantu akoMpumalanga ngoNtshonalanga ngonyakatho yonke yendawo ungayicabanga abakubukayo bathi umkhulu Thuna nomkhulu Mathuna ngathi siyambinga. Mkhulu inamba yakho singayithola mkhulu noma ithini namba? Inamba yami mntanami izovela khona la esikilini. Ile gijima phansi. Yebo le gijima khona la esikilini. Yona impela namba ungakwazi impela ukuthi ungifonele ngayo noma siphi isikhathi. I-video call, WhatsApp call noma i-call straight. Iyona inamba uzokwazi impela ukuthi ungithole ngazo. Ngabe zikhona izinsuku umkhulu angasebenzi yini ngazo noma umkhulu usebenza njani? Mina ngisebenza zonke insuku mntanami. Ngoba vele lokho ngihlele kanje ngomuntu wabantu. Yes mkhulu. Ngisebenza zonke izikhathi zonke insuku. Anginalo suku vele lothi leli suku angisebenzi. Mkhulu kunabantu abathi uthando lwami noma umfazi wami usehambile. Yebo mntana. Uyakwazi ukumbuyisa yini naye? Yebo kona uselahlekelwe uthando. Yebo mntanami ngiyakwazi ukwenza khona lokho. Yes. Ngisho ukuthi vele wahamba inyanga engakanani
noma nihlukene namasonto amangakanani ngiyakwazi ukwenza khona lokho akubuyele futhi nithandane nendlela ebenithandana nayo. Yes mkhulu. Kunjalo impela. Iy'mfoko sayikhipha emzini yabantu namanje. Yebo ngisazikhipha namanje. Yes mkhulu. Ubethele usakwazi noma mhlawumbe sikuyahlula manje. Hayi konke mntanami ayikho lento engihlulayo khona la ekhaya. Yes mkhulu. Konke ngiyakwazi ukwenza khona lokho. Ngicela mkhulu mase usobuya mkhulu sike sijule sikhulume ngokuthi why wena njalo mawulapha umuntu uyaphoqa ukuthi uye emathuneni kuyona yonke into kodwa ngicela singachazi lokho namhlanje ngoba isikhathi sesidlulwe yinja. Ngicela kodwa ukuthi mkhulu sesihamba ngicela ushiye abalandeli abakwaziyo nabangakwazi ngamazwi amfushane nje before sikushiye sike siyothenga noma siyodla inyama ngayo le mali. Alright. Yes. Lento ngizoyisho kwabalandeli bami kanye nabalaleli ukuthi ningasabi kuza kumkhulu. Noma ngayiphi inkinga eninayo izani kumkhulu nizokwazi impela ukuthi nithole losizo. Khona lana impela ngisho ngafika ngasikhathini. Yes. Uzoba impela umuntu wamukelekile khona la ekhaya. Yes. Yebo kunjalo impela. Right mkhulu bafethu please do like and subscribe.